Genesis 1:27. Verse 27. Verse 27, yes. uNkulunkulu wadala umuntu ngomfanekiso wakhe. Yebo. Wamdala ngomfanekiso kaNkulunkulu. Wabadala owesilisa nowesifazane. Yes, sir. 28. Yes. uNkulunkulu wababusisa. First chapter siso uNkulunkulu wenza imazana uNkulunkulu wenzene wabona. First chapter of the Bible uNkulunkulu wenza umuntu awubusisa. So we chapter yokuqala eBhayibheli sibona uNkulunkulu wenza yani ithi uNkulunkulu wenza yani wababusisa. Beka ke bazalwane. Isibusiso yini isibusiso? Isibusiso akusimali. Isibusiso akusimoto. Isibusiso akusiyini. Lokhu imali nezindlu nangcebo, it's a kick off of a blessing. It's when a blessing showed up with nikhona, then it gives the fruits. But angithi language ethi thina imoto isibusiso. Right mosho njalo nayinkinga ncabani. But lokho kutshengisa ukuthi kukhona isandla sika Jehova empilweni yakho. Now what is a blessing? Was a money. Qeda masinya. Shifo nakangeke bayibeki. We keen beke phansi lapha phone nakangeke. Ikade manje. What is a blessing? Babana bazana sesiyathandaza sepho. What is a blessing? A blessing is the power that propels you, that pushes you. Amandla ayi-back up empilweni yakho ukuphushela empumelelweni kuyo yonke into oyenzayo. Nikhona bazalwane isibusiso should almost yonke into oyenzayo iyaphumelela because unamandla aku-back up. Makuthiwa unesibusiso should unamandla that backs you up ukuthi uphumelele. And what is the curse? A curse, right? Was again much. It's a program. What is a curse? A curse, amandla akuvimbayo impumelelo iye. Impumelelo i-curse amandla akuvimbayo mawuya empumelelweni yakho. Iye impumelelo dlula. Dlula hamba maningi. Hamba. Right? Umuntu makaqalekisiwe kusho kune force elwa naye. Futhi ayilwi naye ukuthi angayiphumelela. Le force ilwa naye ukumbisela emuva kodwa imali engibuyele emuva kalula kanjani yena. So uNkulunkulu malenza umuntu wenza njani? Wambusisa. So kwenza uNkulunkulu wambusisa. From the first chapter uNkulunkulu blessed the man. Why? Because uNkulunkulu wanted umuntu ukuthi aphile kanjani? Aphile ngendlela emnandi. Right? Isibusiso sine healing ngaphansi. I-curse ine sickness ngaphansi. Ngizwe ngithi isiqalekiso siba nezifo ngaphansi. Isibusiso siba nempiliso ngaphansi. Right? Ikhona bazalwane. Amen. Now, why prosperity mhlawumbe? Why prosperity ibalulekile empilweni yakho? Because poverty is affect even your soul, your spirit and your body. Umuntu makachakile uaffecteka ingqondo yakhe, affecteke umphefumulo wakhe, affecteke umoya wakhe, bese kaffecteka nomzimba wakhe. Amen. Ezinye izifo eziba kuwe uma ngabe ungenaNkulunkulu yizifo ezingalethwanga ubuthakathi, yizifo ezilethe ubuqhaka. Ubuqhaka buya attractor. Nikhona masana kulaleni? Ubuqhaka buya attractor. Ubuqhaka buya attractor. Bu attractor lezinto ezingezanga kuwe. Ikhona masana? Ikhona. Khona amadimoni alethe izifo kuwe ebengathunywanga kuwe. Bekathunywe next door kodwa athi ayandlula ezwa unuku buqhaka.
right ezomathi umuntu nokubukhaka avela athi hayi asiyithola ngadress yalapha isithunywe khona sesiyishiya lana ephasela asikwazi ukuyela nale mfo sishiya nje lana ephasela lo muntu agule nje ordora kula kwakhona ukugula nje okungeke emthethweni ukugula okungazi kuqale kanjani kuyapi nabodokotela bathi you're not supposed to have this thing. How did it come? Because ubukhaka benza njani beya attract. So when we teach about prosperity in a church, it's not worldly. It's not the worldly stuff. Yeah, these are prosperity pastors. No, man, it's wrong. When the church does not talk about prosperity, the church it changes something of the party of because uma ngabe lesonto linga prosperishi lisogula physically, lisogula spiritual, lisogula soulish, lisogula lesonto nikhona bazalwane uyazi ukuthi kunento bhekani kunezifo mhlongo ezingasuka kuwe ungayeka kadokotela ungathandazelwanga zisuke the day kuthiwa iscom sikunikeza itender ka10 million nethu 10 million itender 10 million nebayithi gadla kuwe ungakayitholi imali the day was netender 10 million kunezifo ezingasuka kuwe singaphinde sibuye konke okushayisa why? Because vele bongaguli boguliswa ubukhaka. Ubukhaka buyagulisana. Ubukhaka buyanuka. Ubukhaka buyagulisana. Nikhona bazalwane. So ithi uNkulunkulu wenza njani? Wababusisa labazalwane, right? Wathi kibo bazalanani nande nigcwalisa umhlaba. Ngithi right. And God bless them and say ngicela ufunde and uNkulunkulu wababusisa isizulu. uNkulunkulu wababusisa ya. uNkulunkulu wathi kubo ya. Zalani nande. Yes. Nigcwalisa umhlaba. Yes, but isizulu anike sibona mase sithi zalana nande. So singaba ne problem ngale verse ngabantu basa South Africa. Ngoba wana ngashanga 5 na 10 masithi sithathu uthe uNkulunkulu zalana nande sikhona nikhona bazalwane. All right. Qhubeka ya. Zalani nande. Yebo. Nigcwalisa umhlaba. Nunqobe. Ya. Nibuse phezu kwezinhlanzi zolwandle. Ngicela uzwe ukuthi zalana nande dosa umhlaba leziyani nuku asishonza kinezane nuku nqo. One of the blessing kaNkulunkulu bamani labazansi siyahamba sekhaya. One of the blessing kaNkulunkulu ukuthi uma unoNkulunkulu wenza njani uyanqoba. Yes. Have you noticed that? Have you noticed you are failing dismally. But once upon uNkulunkulu wenza njani uyanqoba i-assignment. Zalana nande because umhlaba leziyani niwunqobe. Ngiyanqoba. Yes, qhubeka. Yeah. Nibuse phezu kwezinhlanzi zolwandle. Yes. Nezinyoni zezulu. Yeah. English. God blessed them. Yeah. And said to them. Yeah. Be fruitful. Be fruitful. Now let's last week. This is what produced the fruitfulness. Be fruitful. So uNkulunkulu assignment ayibeke kuwe bamnkosi nomama is to be fruitful. Yeah. Be fruitful. Right. Kuba neyithelo. Spiritual and physical uba neyithelo. Right. What in for? Be fruitful. Yes. And increase in number. And increase in number. Yes. Fill the earth. And multiply. Be fruitful. Be fruitful and multiply. And God blessed them. And God blessed them. I'm going to notice that I got show before. Let's doesn't say show. I got say show
before angakashi isibusiso. So uthi and God bless them. Ngicela ujambele straight kulo 20 lo be fruitful. And God bless. Okay, look, yes, same verse, yeah. And God bless them, yes. And God said to them. And God bless them as we and God said. Mama so kichimele mic. All mfana kichimele mic wasinya. Shesh. What's on it? Yes. And God blessed And them. God bless them, yes. And God said to them, After he blessed them and said to them, yes, be fruitful. Then notice, would it be? Agati, I am asking you, would it be? Yeah. But what will be? Would deposit something good? Say, demand a match. Mamangi. So, the would it need to be? Be fruitful. So, I'm going to demand a fruitfulness. They demand, they food. God demands fruitfulness. God demands fruitfulness. Good, yes. Be fruitful and multiply. Ufuna ube nezithelo empilweni yakho, ube nama fruits. Number 2, uthi uNkulunkulu multiply. Sizokuthi uNkulunkulu uthini? Multiply. Sizokuthi uNkulunkulu uthini? Multiply. It is God's intention for you to what? To multiply. Session song. To what does it do? I said to what to? Multiply. To multiply. Demand multiplication kuwe ukuthi ke uma ngabe unemoto eyi1 ngicela zibe 2 zibe 3 zibe 4 uma unento eyi1 zibe 2 zibe 3 zibe 4 you understand abantwana be fruitful and multiply uyadimanda nokuNkulunkulu nikhona bazalwane. So God demand the multiplication because why ubeka isibusiso fanele si produce these things. Right, Kubega? And fill the And earth. fill the earth, yes. And subdue And it. subdue the earth, yes. And have dominion over the fish of the sea. Have dominion over the fish of the sea, yes. And over the birds of And the over heavens. the birds of the heavens, yes. And over every little thing And that over moves. and over and over. Listen to this. God wants you to be over. Someone say, God wants me to be over. Over everything. Over everything. Over every your problem. Over your circumstances. Over your poverty. Over your over. And over. Not under over. Because you over. So good design but listen, into esidonsela phansi curse and the poverty is taking us down because uSathane ngepoverty uyazi kahle ukuthi noma umuntu angamemeza thini but as long umuntu poor uzobuya abe discouraged empilweni yakhe. So tell him uNkulunkulu ufuna ngibe fruitful, uNkulunkulu ufuna ngimultiply, ufuna uNkulunkulu ngiphumelele. It's a will of God, that one. It's a will of God. Nikhona bazalwane. Okay, ngicela ukufunda naku engibhalile masinyane bese thanaza. Now what is success? Success but in Hebrew usho ukuthi ke is to fulfill God's purpose. Mabati you are successful. You are fulfilling God's purpose. Number 2, you're operating in wisdom. In wisdom. Number 3, you are obedient to the word of God. Number 3, you are operating in righteousness of God. 3 years in this is like. Number 1, Number 1, fulfill in purpose of God. Number 2, operate wisdom. Number 3, obedience of God. Number 4, righteousness of God. Shilomaka masitike lo muntu no favor no successful lo muntu uhamba kule corridor yokuthi ulalele uNkulunkulu and then valo uyaphumelela and then amadizi wakawathatha ngoba under God's presence ashaya uNkulunkulu izandla kakhulu. So
Let's say success no prosperity you will be successful and prosperous. We have a parent because why? They have also to listen to this. Now, let's look at Majowani prosperity. What is prosperity? Prosperity means to be peaceful. When we say you're prospering, you're prosperous, you have peace in you. Right? Because listen, many times abantu banebathi mina oba ngenza ukuthi unamanga wena unempi wedwa wena wena usikwatela wena uwedwa kana muntu eduze kwakho all right thoza sekeli phone thoza nalami many times asala akusibantu ababa nawe uwe onganakuthula kuwe. And you know what? But this is powerful. But your body is firing. You know, guys, I'm firing a corner. I'm a second you okay. But when you walk, you detect them and you connect to them. Automatically uconnecta kuye ungazi uconnecte kuye but that's why ungayithola sona abangani bonke abane hatred abanenhliziyo ezimbi because it detected it because as you walk they can sense and feel ukuthi this is our friend. Ma hey it's very important with what you finding in yourself. That's why afuneka uzonda abantu isikhathi esithi umuntu umkwatela uthatha mhlukane naye because so kwatela mhlukane naye yeah kwata kwakuthethe mhlukane naye ngoba molo kumkwatela isikhathi esithi uzogcina udevelopele umoya ukuthi manje nawe so hamba wathetha abantu abakwata njengawe it is a net yona so tuthi so thulule kukhulu abantu abathi yazi mina ubana ngumzondi yazi mina ubaba ngumthanda ya. Why about elementary? Because by dictate. Now, but it's success is shooting. You have peace in you. Before Guzosima, right? Then number two is success is shooting your wholeness. Your body, soul, and spirit is in health. No. Your body, soul, and spirit is in harmony. All right. Am I right? Right. Koza nomphefumulo wakho nenyama yakho bayavuma ile tesibizo ukuthi synchronicity. This is synchronicity, synchronized. Shilo kama umoya wakho nomphefumulo wakho nenyama yakho bavumelana ngento eyodwa. Baya flow. You understand? Angazi ngizolithini. Umphefumulo wakho awuli nenyama yakho. Umphefumulo wakho awuli umoya wakho. This is what you want to call peaceful, wholeness. Umzimba wakho uphilile. Awuphambani nomoya wakho. Awuphambani nengqondo yakho. Awuphambani nomphefumulo wakho. Konke kuyavumelana. Bayibiza synchronicity. Kusho ngoba yonke into ihlangene yaba yodwa. Right? Then lo prosperity means blessings. Low prosperity means fruitfulness. Low prosperity means health. When you say prosperity, essential, imali khona part of it, but sisho ukuthi uphilile emzimbeni wakho, nasemoyeni wakho, nasengqondweni yakho. Ikhona bazona. Khona abantu abanemali kodwa banakuthula ngaphakathi. Khona abantu abanemali mara bayalo like akuyaqajana indoda ilalela kamera umfazi ulalela kamera le kusema kama kunemali mara hakuna sibusiso se prosperity like that. Khona umuntu ongashaya izandla ngisho khona umuntu unemali mara akakwazi ukulala ebusuku udalale ngamaphilisi then imali yakhe ayimsizi ngoba manje uzogula lo muntu. Ikhona bazalwane. So when you talk about the prosperity we talk about the wholeness, health, righteousness.
One of the things with prosperity, but it's a family stability. So a person is prospering. Should get nane kaya, abantwana, no mama, no mfazi, no baba, bayazwana. Oh, into the because kenzeka prosperity. Be careful. Prosperity asenziweni mayifika iyawudivide umndeni. Do you know kunabantu bebahlele kamnandi indoda ingasebenzi? Bathandana. Indaba yonakala indoda abayiqala ukusebenza. Lesikhathi le family funa ijabule ibe mnandi, ayizange ijabule ngoba uthi umfazi ngokungcono ungasebenzi. Wawumthanda sihlala kamnandi. Wanele ukusebenza sesiyaqabana. Siba ukuthi unabangani. When prosperity comes, you told enough stability, strong, is a killer out of your house. So the prosperity according to God's plan, He included His family. Labantwana, nalo mama, nalendo, une harmony. You understand? Kunokuthula like I. Le mali deka kamnandi like I. When we figure yathola lo mama nalo baba behleli kamnandi. Yebo akekho thatha imoto yakhe athi ngedebele. Afika sheke ithombe zakho I1 lapha apho se Facebook athi my time. It's me and my time. Kona bafazi abana ngqondo ubona ukuthi umfazi ukhuluma kanjani. Yabona nabo mama fanele nilusindaba ku Facebook. Fana nabo mama ibongoza ningayifakanga ma Facebook. Faka ibongoza ma Facebook. For the first one was to Mrs. Bad. Amen. Man who's busy getting massive back share na. Fagi gama, fagi small. Mrs. Bad. And the mamu Facebook window to Facebook. Yes, and do fag in the family ko ba bona utwe no the family. Mama no feno sing na ba pubes la basa u ke. Ko ma dala ba Facebook. So prosperity is when lo baba lekhaya umama uhamba ngemodek. Abantwana nabo sebathengele imoto ezinhle baqedile esikolweni. Nalo mama hamba ngemodek. But kune peace like prosperity kaNkulunkulu ke leyo. Hayi leyo khoshela. Kuthi ngidla imali yami udla imali yakhe. Sawuhlala phambili. Kuthi uzo umuntu athi ke nalo udla imali yakhe akekho omunye imali umuntu nomuntu udla imali yakhe. That's not prosperity. It's strife. That is strife. It's when the family is not united and harmony langa phakathi. Nikhona bazona. So now it's about an intention. Ukuthi right. Lento le bayibiza ukuthi it's a completeness. Prosperity, it's completeness, it's wholeness, it's well-being, it's safety, it's harmony. Nikhona bazalwane. Lezinto lezifanele zibe khona uma umuntu aprosperisha ngokwentando kabani kaNkulunkulu. But ma prosperisha ngokwentando kaSathane la uNkulunkulu engekho, lezinto azikho akuna safety la ekhaya. Nikhona bazalwane. Now last one. Usathane akafuni siphumelele. Why? Because uyazi ukuthi as long usokola ukudreka ngepoverty. Ngingile? Senqedile. Usathane ngepoverty uyaqeda. Khona izifo aziletha kuwe ngepoverty nje phela. Une bag nje onayo ongayazi buyaphi. Kune headache ongayazi ukuthi buyaphi. Usuke nje uvuvuke nje esikhaleni kungana next. Yeah, because why? Satan is making sure that as long you are poor, I'm gonna keep you busy, stress out, depress. Depression. Now it is a must for poverty must get away from them. But be careful when you prosper, you can detach yourself kuNkulunkulu.
iprofeti inento eziyi-2 ngenze uphumelele ube right, ngenze kama uslim moyini uphumelele usuke kuNkulunkulu. Ngoba iprofeti inayo lento ukuthi uma uphumelela ibese ikudraga away from God. Your prosperity must always associate noNkulunkulu. Ungavumi iprosperity yakho ikususe kuNkulunkulu. It must always associate noNkulunkulu. For ukuthi ikususe ikusondeze kuNkulunkulu. English people, English, Britain was a wealthy country, it was a Christian country. Abantu khona baphumelela bamiye kuNkulunkulu. England is no longer a Christian country. England is a Muslim country. Abantu khona baphumelela kakhulu, bahlala ebholeni phela, babukela ibhola phela, abayisodweni. Akufuneki iprosperity yakho manje ikunamathisele kuNkulunkulu. The more uphumelelisa, kufanele ungathi usondela kuye kakhulu. Yeah. Nikhona bazalwane. Mthathi. Now, was I'm good. When we teach about prosperity, asifaki a wealthy stuff. Sifaka into ezokwenza uphumele izifo kudala ukukhulekelwa zona singapheli. Kunezifo ezingapheli hayi ngoba zipheli, zibangwa yinhlupheko. Kunezifo ezingapheli hayi ngoba izifo ezingapheli, zibangwa ukuthi wena awudli ukudla okuright ekuseni. Wena sivuka ekuseni uqala i-day yakho uqala ngegoda, zisuke ebhaneni goda, zisuke ebhaneni goda, uyabulala mfethu goda, ushaya ubeke le goda. Because why? Akunakudla okuright because of there's a lack of funds. Now, when you begin to prosper, you align yourself with Guru, and once you prosper, you begin to eat again to the right. You begin to avoid this eating to esgawenza ushesha uphulukane nobomi bakho ngoba usafuna ukudla imali yakho. Kunezinto yabona nje masuphumelela awubhemi ugwayi. Awubhemi awunasithuke sokwayi mawuphumelela because you want to enjoy your money. Ngeke nje uthole uphumelela uswele ityufu wena phafu. Because uzofa ushiye le mali esenzele kanzima. It is very foolish for somebody ophumelelayo ukwenza into ezomenza afe ashiye imali yakhe. It's very foolish. Mawuphumelela, you preserve yourself because you still want to enjoy every penny oyisebenzele kanzima. Ngiyakhuluma bazalwane. I find it very foolish. Ukuthi nangu umzalwane, nangu umuntu bekahlupheka empilweni yakhe, wafunda bekanakabasha, wafunda, wagraduate, waba ne-LLB, emva kokuba aqeda lapho sekasebenza uhola mhlawumbe 35 to 40,000, 50,000. Uyasuka uthenga ama-drugs. Then I'm questioning myself, uwadlela ama-drugs? Okay, ngoba uyazazi ukubulala le mali yakhe izodliwa ubani? Angithi lo odla ama-drugs ohluphekayo ukuthi ngiwadla ngoba ngikhipha i-stress ngiyahlupheka. Une-excuse njalo. Wena ngoba unemali wadlela ama-drugs. Le mali yakho iyodliwa ubani? Awuzawungena thina sisoyidla. Asikhona ukuthi nathi sisoyidla. Nikhona bazalwane. Shout prosperity. Now, prosperity mayifika ebandleni, noma ifika abazalwane kunezifo nje ezihambayo. Sithi bye bye, bakanaida. Angeke sisaphinde sibuye kuwe. Awubi ne-headache ye-snave. Ngeke ubheme i-snave problem. Ngoba awuna stress semali. You understand? Mawusedown nje ugodola. Mawusedown nje uhambe down ungagqoka ijezi sekashintsha kuyagodola. Awuthi wena, Jessica, angilethela ijazi lami lela. Ngene ulwesi. Udonsa inqinza wejazi. Ugqokele phakathi ulwesi. Ayidoda abangizwa labazalwane. Yeah. Leyithenga igqoka ijazi lemali, igqoke phakathi, iphume ulwesi segqoka ijazi lemali. Ngoba le mali ikhona. Umuntu wakhona usuka nje nesuke esencane eNdebeni athi uhamba uthi hawu kuholiday nesuke esengaka afikele eNdebeni afike athenge isuitcase athenge yonke into ayidinga eThekwini ayifake isuitcase ngoba ikhona lento yokuphenga adinga ukuthi usoko
Jamakana ngiyakuleyo mpilo ngiyaleyo mpilo. Yeah, tote ngisho bazalwane. Ya le muntu siningi, le bangastart ungena kule. Awunankinga ukuthi anzongijamba phela. Sebusika yiko. Hey, konyanyo. Yazazi le muntu nje bokungena ubusika somuntu khona. Uthi uvuke selutshesha phela. Konyanyo. No. Uphi ulana. Awuzongijamba phela. Hayi. Yebo siqala lapho. Manje uNkulunkulu ufuna sifike ku-abundance. La le mangastart ngithatha le. Le mangayithandi ngithatha le. Abangizwa bathi impilo ngithi manje. Le mpilo leyinzima kimi. Yeah, you know, you come to a place whereby mafune kuhambe awazi uthathe iphi imoto ngoba ngama-4 pipe wonke lawa la emotweni. Ngicala ngihamba ngayiphi ngihambe kabi. It's when you reach your peak. It's when you reach, and it's not for abantu abangakholwa. Yayini nabantu akusinto abantu abangakholwa le. Nabantu abakholwayo bayadinga ukufika kuleyo mpilo whereby they don't know which card to take. This is the story, let me tell you. But Bishop Mdlambo, I've been told. But Bishop Mdlambo, amithi unebandla eDurban, unebandla eGoli, unebandla eCape Town. But Bishop Mdlambo sometimes wathi angasazi ukuthi imoto zakade. Imoto yami le iMustang. Ngayishiya kuphi? Bathi ngayishiya kuphi le moto? Akazi useThekwini, akazi useDurban, akazi useGoli. Ngoba unezindlu, unendlu eCape Town, unendlu eDurban. Unendlu eGoli. So le moto ukuhambe ngaze ngasazi ukuthi ngishiphi. You come to that place when you don't know where is another car. Abatata njema kana siyaya lapho siyaya sasa. Lapho umfazi wakho Nkosi unemoto yange weekend. I2 door. Le uhamba nomngane wakho yiwana kana bangana umngane wakhe the best friend bangena kubo yi2 bahambe bophuza itiye. Asi pride nje ba enjoy impilo. Lapho ke ube careful ngoba Nkosi ejimini ngoba ngenzeka uvelise iseyine. Yoba bathi uyislender nje awusislender wena uslender ngoba ushayekile uyahlupheka. Wena msibona unemali kuyovela isisu la esinye la Nkosi ube careful ke manje ngoba imali mayifika izoveza ukuthi lo usize bani lo. Njengoba ngiyalapho ngempilo le nayizwa abantu abaningi sekhona siya ku-abundance fruitfulness and abundance and multiplication. Lakhona bonke abantu abakukhulisa sebayahola. Ngizwanga ukuthi ngithina labo bonke abantu abanenxeqheba umukhula wena badonsa nawe basebenza kanzima so uthi nje lalela wena every month nje kune salary engena ukuthi wawunami ebunzimeni wabanami kuphela wayengizwa bazalwane. Lapho kule ngiyazi nje leyo kulele vele umama wakho nje bayokuzala nje sekaholela nje ukuthi wazala lento azaleyo. Sekunesikhala ngenela kumama ukuthi mama isalary yakho le yokuthi ungikhulisile ngana baba yokuthi wama nami kunzima yokuthi wangifundisa kanzima. Mama ungasasokoli, mama ungasadobha amatekolo, mama ungasayodobha edustbini, mama ungasahlupheki. Sekukhulile manje yidla iy'thelo zokusokola kwami. Mabe nengizobelishaya amakhwele limemeze ngizela. Abomalume akade bathenga icathulo bame nawe usafunda isikolo sekunama 10,000 angena nje ukuthi malume nangu 10 baba kaJesu ubona kanjani ukuthi mamnani
umane wamanamu mama ngasebenzi baba nangu 20,000 ngena la. Wenza njalo ubuyisela isibongo manje ngoba ibalulekile into ukuthi mase ukhulisiwe bese ubuyisela isibongo kubantu abakhulisi. Amen. Shouting yizwe baba show. Leso sikhathi mamhlobo umamakho akasahambi ngamateksi. Makathi kusholiwe kaNongoma kuvele kuphuma imoto inodaba yakho intathu yombeka kaNongoma. Ifika ngcoba tete singene semotweni udaba khona bambuza ukuthi water or drink or juice. Nina ukuthi baniphumelela ni selfish. Baniphumelela ni selfish. Anikhumbule emuva la khona. Sihlabela mgama ngesindebele. Mawuphumelela ukuthi ubuyele emuva kubantu abamanawo ubunzima. Ngakwazi mamakho athi wena kuzele so uphumelele usathi mamakho usagibela itaxi ebluleki. No. Akayigibela itaxi. Kunemoto ethengiwe la ekhaya. Mtshela umfazi wakhe kunenza ukuthi le moto le. Le moto le. Yagogo. Izothatha ugogo kaNkosi. Ithatha ugogo kaNkambule. Le imoto yabogogo. Inodriver wakho uyabhadala. Hayi no high class angeke ngizwe vele. Hayi high level mina. Ngoba khona yafuna shoniwe eNewcastle. So uzophuma la ekseni ngo5 o'clock uthatha umama uyombeka eNewcastle angcwaba qede umlinda qeda khulele family qeda bonke family ubuye na umbeke esenze ekhaya. Akwazi sakho ukugibela itaxi. Wena sokuphumelela unuka imali nje. Manje nanibuyele emuva. Nenda phumelela sengene lapha yena kanje elingamathaphe. Hey, siyawunqanda lo moya ngegama likaJesu. Sokhohle ukuthi kuya. Stop lo moya loyo. Ukwenziwa njani? Uphumelela ubuyele emuva. Kancane usheshe. Nalo baba kwakula unaloku mabele baphuma. Bye mama. Jeni ke kuta kakho chako. Ukuthi 10. Khipha lokujeba. Ngiyaqolela ukuthi sengixolela ngibonga ukuthi azangambulela wangishiya. Ani na nento fana nomanthumelela. Ngibheke emuva. Ngibheke emuva. Yes. Hoy. Abantu abanawo emzimbeni. Uyele emuva. Le soft life yakho uyishare. Nabantu ababenawo. What This is what Colin is doing. This is what Colin is doing. Colin uyazi ukuthi sinomama sasime naye ejele bamgwebe in-life sentence. Life masifika enkutana wayeku-life sentence. Ungekho umzali, ungekho umuntu. Bonke labantu babonayo bafika manje. Kwakana umuntu omhlala washala. Bakafona ukaba ngithe manje ngithi ngicela ama-sunlight ngithe dokotela singazi ukuthi konke kwaso. Bisa abantu ababona Colin athi baba ngomnika 300,000 wathi imali engaka. Nami abazi ukuthi wenzani uthi payback kuloko sasinayo lobunzima bonke. When Colin pays for the 80,000,
hotel lonke 80,000 10 days in a 5-star hotel 80,000 ayiphese ngathi angayiboni aqashe imoto athi baba kunemoto wehle airport so ke he's rewarding lento enzeka yona wena masikusizile wena usikusizile enkresi qinisizitha zakho Yo. sizitha zakho zakukhuliselana Ay, yo. Yam. sesizitha zakho bamkhuliselane Hey. yanasenjalo kanti lithi iBhayibheli laba ababuyisela kuphi ngokuhle laba ababuyisela okuhle okubi kanti benze lokuhle lithi ukuba kuyikusuka endlini yakho shout prosperity shout success success yakho ishele ngabe uwe nje ungqosha ishini friend wena uthi umbhomoza no once usuphumelela nje usoverflow labantu balakini fanele baphile sengathi uwe and nivumelana nomfazi wakho nivumelana one of the things that help us sinonkosikazi uvumelana ukuthi umngani usiza abasekhaya mina ngisiza abakibi that's what you do uma ungakho unaka laba abakibi wena unaka laba abakibi Yeah. mabe bethi abayi bayazi ogogo bakaNkosi ngeke bogogo bakaNkosi bagibele ibhasi ngeke bagibele taxi ngoko ngeke bagibele and futhi ngeke bayithele ipetrol let's all of us mama yini kana zandi yakho gogo ngithatha lezandi yakho kunini ngithatha imali yakho phela ngithatha base ngidala ngapha thank you Mafika imi imoto ithi qathatha lapha ngene KFC ngithi ma KFC ngithi drink ngithi ma sweet zidlela ngazo soup lesikhathi ngiyakubona ngithi naso Yeah. manje wena hey manje wena yakholela leso basi hey kwale phezu bayi hey koko was wena simanga was koleta lezalwazi ukoleta imali yepetrol lezalwazi ezakhulisa saspenda yonke imali yazo ngoba lezalwazi iqhake nje kungenxa yakho sathatha yonke imali yazo koko sasibeka sayifaka la kuyo shumayela kakhulu so no way there's no way bengasola ngoko unamothezile but lokho khona kuzobathatha kubabekelana bathathe babekelana ngithi kibo payback ngithi kibo pay leza mase ngithi kizo payback nina abafana nini mangafuna into engikushoyo ukuthi mase niphumelele lingakhohlwa nami shaya inkulumo izandla kakhulu shout out prosperity mawuphumelele ungakhohlwa la ubuya yashaya ngathola ngisana msebenzi na Hey. khona abantu abashiya abantu ababanaka bakawuthi impilo ibaphumelisile iza kuvuthela impilo wena Yeah. awushaya impilo wena bahloniphe labantu kade bakuthwala Yeah. bakusekela noma ungana next ubonge kibo noma ungabonga ngomlomo ke but ungakhohlwa nje inkosi yami ngiyabonga Yeah. because they were there for you. Simengenya. Kono shayizana. Fela nani madoda. Maniphumelela. Khona madoda makaphumelela qesha abafazi babo. Ungawenza. Kunde umuntu ezokwenza manje sokuqesha umfazi. Mangifuna ukubuza baba kabantu ungangibuza nguphi ungangibuza nguphi umuntu angilandela nje nguphi uzofa mina ngizokungaba ngifuna John 14:6 mina ngidla iqiniso lokuphila lezo zabayo phandle kwami khona i-prosperity efika ngokuhleli nonkosikazi okusabotayo kuthiwa ibizwa ngokuthiwa it's a corporate prosperity kusho ngoba nomfazi ukuthwele nawo umthwele semphumelela kalula Yeah.
So manje kamshito kufanele wenze nje, kufanele iprofit yakhona uyishare nalo mfazi ngoba Yeah. uyiphathi yayo. Yeah. Amen. Happy birthday. Hallelujah. Sibingiyo sesiyathandazela.